Ngiyabeka igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi umqala ungena kule khasi cofa subscribe button ukuze uzokuthola ufethu okuningi okwenzakala lolu khasi. Bafethu leli khasi liyafundisa, liyasiza abafethu einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. So siyacela kakhulu nofethu ukuthi usubscribe akumoshi idatha abafethu. Moshi ngisho airtime kodwa nje usuke uzoyibuka nje yonke imibukiso ubone ukuthi bafethu kwenzakalana emhlabeni sakile. Mhlambe ezinye ke zeinkinga esuke mhlambe seyilungisa ukhona omunye mhlambe uthola usuke ebhekene nazo lezo inkinga lezo kodwa mhlambe singamsiza ngamaqhinga ukubuka nje amaqhinga ukuthi mhlambe engaphuma kanjani kuleyo nkinga mhlambe umuntu lo usuke mhlambe ubhekene nayo. So njengamanje akhohle ukulike, comment, ukushare. Comment ofethu kuyasiza kakhulu njengobona nje bafethu ukuthi umuntu umncane kanjani. So kuyasiza kakhulu afethu ukuthi mhlambe sibone ukuthi udaba mhlambe mangaphelanga mhlambe singalenza kanjani ukuthi liphele mhlambe maliphelile singenza kanjani mhlambe emahlangana mhlambe khona incomplaint onawo mhlambe odabeni eselisebenzile. So kuyasiza kakhulu ukuthi mhlambe siqaphele izinto ezinjalo ukuze udaba cover wena ungakwazi ukuthi mhlambe usigxeke kulolu daba mhlambe esuke silungisile mhlambe langa lalunga mhlambe kodwa lilunga ngendlela mhlambe ufisa ngakhona wena. Akhohle ukudownload i-app yakwa EasyBet uyibhejele bheje laphana wenza into eziningi ngaphandle kokuthi ungaze uyongena usebenze u9 to 10 noma 10 to 8 ngaphandle kwalokho nje mfethu siyibeka nje mathubena right. So siyacela kakhulu mfethu ukuthi please make sure that uya download the app yakwa EasyBet sebenza promo code ethi ZOSO ZOSO lapho uzoyibeka namathubena right. So njengamanje kunodaba la esolungisa leka nangu mfethu lolu daba ke bafethu liyaphuthuma ngendlela eyisimanga. So ke sizwe nje umfethu ukuthi ke yiluphi udaba kahle asicela simsize ngalo. Yize ke mina vele singinalo ulwazi ngoba vele ungichazele yonke into but ngicela ukuthi nje mfethu chazela ababukeli ukuthi kwenzakalani yonke into. Kuhamba kanjani kabe yami? Ngiyaphileka bhuti wami njani? Yeah bhuti wami ubani okwaba udaba obunendawo? Usibonelo Zuma ngisemsinga. Oh semsinga. So khawula kithi udaba lumi kanjani mfethu? Awuchazele chazele nje mfethu ababukeli lonke udaba ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Kahle udaba lami lumi kanjena. Ubaba wami uNxamalala engikhule ngihlala naye ngikhuliswa uyena. Yeah. Okuyena ongenzele zonke izinto futhi engihlala nabo ke ngesimo ke abhekana naso sasishiwa ke umama kodwa semkhokhela. Yeah. Sashiwa umama emhlabeni. So uyena ke bese ngenzela zonke izinto ngoba ngifunda nje ngaphansi kwakhe. Yeah. Ubese kuhamba isikhathi ke wasethola ke umamncane. Yeah. Uma ethola lo mamncane ayi ngabona ukuthi sengisenkingeni manje. So ingakho namhlanje sengicelile ukuthi no ngicela ukubhalela nina nikwazi ukuthi ningilelele ningisize kulesimo engibhekene naso. Yeah. Hayi sengihluphekile umamncane manje. So bese ngicela ukuthi ningivunelene ubaba sikwazi ukuthi sixhumane naye umama ukuthi no lento ayenzayo manje senganele yona ngisakwazi ukuqhubeka naso lesimo esengibhekene naso angisasithanda. Yabo nje awuchazi lutho kwenzakalani bhuti? Kahle ubaba angihlali naye. Yeah. Ubaba umsebenzi wakhe uyamhambisa kakhulu ngoba esematragini. Yeah. Ngoba esematragini nje sokuyenzeka afike ngaleso sikhathi ngoba imini sengihlala naye umamncane umina usekhaya obhekile yabo njengomfana akhe omdala futhi okhona ekhaya so. So manje ngoba ubaba isikhathi esiningi engakwazi ukuthi abe noma so umama lo mamncane wami usethole intuba usethole ithuba lokuthi asebenzise mina ezubaba uselala kanjani? Uselala nami uma kanti angisayifuni leyo nto angithandi wangiphoqelela kwaseqaleni. Phoqela kanjani? Ngesimo sokuthi angitshela ukuthi no uma ngingafuni ukuthi ngilale naye so uzotshela ubaba ukuthi mina bengifuna ukumnyukubeza so ingakho enza kanjena yabo. Yeah so manje leyo nto angisayithandi so sengifuna ukutshela ubaba manje ukuthi no baba angicona ihlalelwe phansi le ndaba noma kube nendlela okwazi ukuthi wenzeke ngayo khona ukwazi ukuthi kulunge lento. So uyaqala kanjani lento leyo? Oh so lento iqale kanjena bekunawo nama signs izinto ezinjalo kanjani? Ama sign mina ngiqale ngangabona kodwa indlela benza ngayo uma Yabona iphinifu beka lifake nje libe lodwa ahlale nangendlela engekho yinhle. Hayibo. Yabo. Ebengajabulisi yabo.
ayingizame ukuthi ngiyofihla nami phela amehlo ngoba umkaba unkosikazi kababa yabo ayikwahamba isikhathi ngabona ukuthi no usevele kaphume ke engaqoke lutho ngesheshaweni eze nje ebubuze njalo so manje ngabona ukuthi lento ayikho right so wagcina eseza kumina wangichaza ukuthi no ndodana ngeke uyabona baba wakho ukuthi uhleze ngekho isikhathi esiningi angikwazi ukuthi ngibe naye ngoba isikhathi sincane asiba nami so manje leyo nto angisayithandisisi kahle so nawe wagcina kusumphenya ngishoba mfowethu ngangiphoqelekile nami ayikho into engangizoyenza ngesimo engibhekene naso ngoba nami tohe engangilibamba before la phela sasebenze njengamanje hayi angisebenzi nje mfowethu ngihlele ekhaya uyabo so niqala nini mhlawumbe ukuyenza mhlawumbe sekunenyanga engaki niyenza lento lena intamatana nje mhlawumbe baba wakho mhlawumbe uhambe insuku ezingaki mhlawumbe noma inyanga engaki noma kanjani kuyenzeka ubaba ehambe inyanga mhlawumbe zibe ntathu kube ukuthi isikhathi emsebenzini asitholile uyakwazi ukuthi avele ekhaya mhlawumbe zibe u6 futhi kwesinye isikhathi ngoba umuntu ongekho eduze umuntu ongekho eduze umuntu osebenza ngama truck so nina seniyiphilela nje ngayo ke ngakho ukusebenzisana sesizana ngaleyo ndlela ke nayo uma wena nayo intombi wena ize yayikhona ijwayele ukufika la ekhaya kodwa akwaye ngasayithandisisi wasekhetha ukuthi ngcono ngivele ngiyeke intombi yami ngoba manje wayigcine sengathi uyayintshontshisa so kwaphoqa ukuthi sekufike ngiyeke sekufike kube uyena intombi yakhe kube uyena intombi yami manje hayibo wena shuthi wena njengamanje usungena awuna ntombi njengamanje wena nje umuhashukile ushaya umama uyena umuntu obesekhona bese ngambiza ngayo intombi so umama yena unazo izingane umama unazo izingane ezimbili futhi na eyodwa wayithola ngaphandle ke iyodwa nayo nobaba ihlala lapho lo ngane le yodwa ayihlali naye ihlala noyise le yodwa ke ihlala la ekhaya ndisencane isencane ayikhona inkinga le Ncamalala Ncamalala vela baba vela ngiyacela Ncamalala ngapha qhamuka yini kwenze njani qhamuka Ncamalala kwenze njani bakithi kwenzakalani akufanele nje akufanele nje ade ngikhuluma ngithi ngifuna umtshela uNcamalala le ndaba ade ngimtshela baba no into engiziyenzele no Ncamalala ade ngifisa ukukhuluma nawe lolu daba Ncamalala ngithela umuzi wami Ncamalala bengakwazi ukukutshela le ndaba ingakho sengize ngabuya nabo ukuthi ngiyacela Ncamalala kade ngabona ukuthi awungifuni wena ufuna isikhwele sama wakho akumina owahlukanisa nobaba wakho ngizwe Ncamalala ngizwe Ncamalala lolu daba engizanayo ngizwe Ncamalala lolu daba uzongithethela umuzi wami uzongithethela umuzi wami ngizwe lolu daba Ncamalala kubalekile ngiyacela Ncamalala wena ukuthi awungifuni Ncamalala luze lolu daba baba ngizwe kahle lolu daba Ncamalala luze kahle baba lolu daba engizanayo luze kahle siyacela Ncamalala luze kahle lolu daba nami ngikhathele lo mama khathele lo mama nami Ncamalala khathele nami ngikhathele lento angisayifuni le nangu umuntu okhohlakala uye lo ayikho into ozoyikhuluma mina ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela la ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela la ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela uyena umuntu engizengayo ukuzokhuluma naye la uyena umuntu engizengayo ukuzokhuluma naye la ngizokhumbula ukuthi ngifuna ukuthini kuwena uyena umuntu engizokhuluma naye la uthi awungizwe kahle ukuthi angizwe ngizwe kahle lento engizoyisho kuphela ngithathelele ngani kade ngiphele ekhaya ngizwe kahle lento engizoyisho sikhohlakala ngazi nama ngazi ade ngalungile vele no ngeke ufuna ukulalela nje umoya Ncamalala ngiyizenzekele funani Ncamalala ethi umoya baba wedungamuzi wena
Ayikho into ongayisho. Manje ayikho nje into ongayisho. Ade ngikhuluma nawe ngichazela lento ukuthi angisayifuni. Ade ngisayifuna ngisayifuna. Ade ngisayifuna ngisayifuna. Kade ngakubona vele ukuthi uyanginyonyobela wena. Ayikho nje leyo nto ozoyikhuluma. Mina ngikhuluma nani angibaba. Thula phela. Ngengithule. Hayi Ncamalala. Hayi. Ngithule kanjani? Ngithule kanjani? Ngengithule. Lokhu bhovomela la lento levele ayikho into Mina bovumela ubani? Umyeni wami lo. Fanele ulize lonke udaba. Nalokho yes njengamanje ahlangene njengosibona sila ahlangene nalokho yes uzolalela ukuthi zeleni la njengosibona nje sizela sihamba nomfana wakho la angithi yabo so njengamanje wena uzokusiza ufaka amaphoyisa emzini kababa emzini kabani ufaka amaphoyisa emzini kababa emzini kabani Ncamalala ngiyacela emzini kabani ngempela ngempela